esisebenza ngaso asiyezwini lenkosi incwadi kaExodus chapter number 3. We are reading verse number 21. Exodus chapter number 3 verse number 21. Nangethu ufuna izwi. Jesus. Ungangikhiphi ngifuna izwi. Aw amen. Amen. Ngiyamuzwa mina usho njalo. Praise God. Hallelujah. Right, siyabona bonke abanathi nje inkosi yomsinibusise xabhashe siyabonga ukubabona ufundisa uXulu. Chapter 3 verse number 21 and 22. Cela umtshela seduze ukuthi kuzoba kufishana ukushumayela kwalo baba. Okuningi kuzoba kuthandaza kwakho. Khuluma nawe seduze uthi makhelwane ukushumayela kwalo baba kuzoba kufishane ngempela. Okuningi ukuthandaza kwakho. Be ready to thandaza. Amen. Asiqale sithi ngoba kumhla ka2 Happy Women's Month. Kungena inyanga yabesifazane. Siphuma kuyabesilisa amadoda. Siphuma kumadoda. Siyabonga kakhulu. Aw amen. Praise God. Uchawe uyena ovula ngizwe ngathi uyazalwa sithi happy birthday ke kuyena. Kushuthi uyena oyivulayo ngomhla ka2. I didn't know ukuthi uchawe uzalwa mhla ka2 kodwa siyabonga. Kushuthi uyayivula mina bese ngizalwa mhla ka4. Siyalandelana. Aw amen. Kodwa ngicela umtshelo seduze ngathi khona ababuza ukuthi how old are you now? Are you ready to answer that? Awukho ready. Amen. So siyabonga kakhulu. Mhla ka7 Friday sonke are we ready for Abrahamic conference? Ayengibona izandla bathi we are ready for Abrahamic conference. Sivula ngo akhona amandla Msomi on Friday. Kusho ukuthi kuzobe kushubile bathi ubani konje chawe uGalion. Sivula ngoGalion on Friday uyena ozobe phethe uhlelo Friday. uGalion. Aw amen. Uchawe ngomgqibelo. Mtshelo sethu ukuthi makhelwane be ready for a conference. All right, let us read that is chapter abesifazana bakuvula inyanga yabo kuthiwa sekuvumelekile ukuregister for i-women's conference emhla ka26 September lapha na eSteng. Registration yakhona is 170. Nibonana no Mambu ngubani babona no Mambu ngubani i-women's conference. Aw amen. So ngicela nimthinte esimeni somuntu omdala. Bangiphathise ngigibela nje la stage bathi bayacela ukuthi ngindlulise lokho. Chapter 3 verse number 21. Chawe. Verse number 21. Cha usutholile. Yes. Ngiyakunika lesi sizwe umusa emehlweni abaseGibhithe. Kuze kuthi lapho nisuka anikhamba ningaphethe lutho. That is verse number 21. Ngicela uphinde futhi 21. Ngicela umtshelo sethu uthi namhlanje kuningi ukuthandaza. Ngicela ulizwe kaningi izwi malifundwa. Ungalizwa kanye. Ngiyakunikeza lesizwe umusa. Mtshelo sethu uzathi namhlanje silanda umusa. Bese umtshethi kuyakhulunywa enkonzweni awuyithithivate. Amen. Mtshelo sethu uzothi awuyithithivate kuyakhulunywa enkonzweni. Mtshethi namhlanje silandela umusa lo. Ngiyakunikeza lesizwe umusa which is isiphle sizwe that is Israel. Kukhulunywa noIsrael uthunjiwe useGibhithe. And uNkulunkulu ukhuluma phezu kukaIsrael uthi uyawunikeza
umusa phezu kwaso isizwe sakwa-Israel. That is verse number 21. Uqedele child 21 sik 22. Ngiyakunika lesizwe umusa emehlweni abaseGibhithe. Ngicela unake ukuthi uma kukhulunywa ngoIsrael kuGenesis kukhulunywa ngawe. Wena uIsrael wena. From kuJakobe. Angazi amen ukhona. Wena ubani? Jelo seduze uthi mina nguIsrael from kuJakobe. Now mawubuka ke kuthiwa ke ngiyakunikeza lesi sizwe umusa kusho uIsrael bese kuthiwani Emehlweni abaseGibhithe. emehlweni abantu abangabagqilazi and bona they are slavery kulelizwe kodwa emehlweni abantu kufanele babagqilaze bawufumana umusa. That is what we have come for in this morning. We have come ukuba sizothatha lo musa emehlweni esitha sethu. Amehlo umusa uNkulunkulu asinikeza wona ngesizwe esisitha sethu ukuba senzeni chawe. Kuze kuthi lapho nisuka anikuhamba ningaphethe lutho. Manhlukana nesitha nikuhamba ningaphethe lutho. Tshelo sethu ukuthi namhlanje kunomusa okwazi ukuthatha from your enemy. Abekho abantu. Kunomusa ophezulu kwakhe engizokhuluma wona. Ozokwenza ukuthi uthathe from your enemy. Ufike uempty kodwa uhamba ungekho empty. Ngiyaphinda futhi. Kunomusa in the spiritual realm ezweni lakomoya. Sizothepha in kulomusa othi asiyukuflathela singaphethe lutho. Verse number 22. Kepha ilona lowo wesifazane uyakucela kumakhelwane wakhe nakuye ogogobele endlini yakhe izinto zesiliva nezinto zegolide. Tshelo seduze ukuthi nalo ngenamandla wesifazane uyakucela kumakhelwane acele nakumgqilazi endlini agogobele kuyona acele yina samba Izinto zesiliva acele igolide imali nesiliva. yebo Igolide nesiliva. igolide nesiliva ingcebo tshelo seduze ukuthi ingcebo tshelo seduze ukuthi ingcebo uyakucela kulo omgqilazini ingcebo yebo chawa Nezingubo neingubo neimpahla niyakuzifaka kumadodana enu namadodakazi enu niphange abaseGibhithe. niphange tshelo seduze ukuthi niphanga abaseGibhithe. Sengathi ungamtshela sethu sikhona umusa uphanga isitha sakho. Uyaphendukela esitheni sakho. Ufike kuyisitha sakho ucela utho. Umuntu ongadeserve kuphutho akunikeze. Uthi golide nesiliva. Not only gold and silver but even nempahla yokuphendulela. Uthi ke mase sekunikezile uyokuthatha bese ugqokisa izingane zakho. Wembathise your family. And emveni kwalokho bese wenze njani uphanga konke ongokwesitha uthatha yonke into engeyesitha. Now God is saying he will give the children of Israel favor and respect. While beqilaziwe, but God is saying, I will give you Israel favor and respect. Because when favor comes upon your life, respect will follow. Inhlonipho iza after umuntu esenzele umusa. Because your life will never be the same again after you have received favor from God. Somebody shout, I'm here to partake in that grace. So now, according to the Bible, mawufunda verse number 21 and 22, uveza, it sounds very, nama usanda ungeko, what do I call this?
realistic into yokuba ungafika ukukhulume nabantu abagqilaziwe bese uthi uyawuthatha yonke impahla yabantu abagqilazile while uzwe power yama oppressors akho isemahlombe, but uNkulunkulu akhulume phezu kwakho while ama oppressors engasuswanga emehlweni akho, but bese athi you will find favor that will make you ukubuthathe konke ngokwesitha, awukuhamba ungaphethe lutho. And again, lento isho a transformation that will take place where no one can see it yet. Because when favor comes, isho ifavor njalo izo ileta transformation, uguquko. Uguquko ongathi wonke umuntu mhlawumbe mayifika bese ethi akaze ngiyibone into enje. That is the favor abantwana baka Israel abayi obtain from God. I'm about to pray. And le favor iti mayisenzakele kube khona umuntu ofuneka asale athi akaze ngiyibone into enje. Someone ofuneka asale athi na kuyimlando akekho umuntu wakwathunjwa kodwa aphundla umuntu omthumbile. That is the favor of God. Ukuthi akekho emlandweni umuntu owakwathi ethunjiwe kodwa mhla ehambe efike ngenalutho ahambe sephethe izinto zalomthumbileyo. Somebody shout hallelujah. And again lento isho into yokuthi favor, you need to be obedient to the one God who is called, to the one whom God called for you to take you out from poverty. Enye izinto lezi ama instruction na yonke into wafuna ukuthi laba babe abantu abalalelayo kulona obizela ukubakhipha ngoba you cannot come out without somebody being sent by God. If you are ready to come out from wherever loud corner, you must know one thing, that you have to obey the one whom God has sent into your life. Angazi noma kuyezwakala yini. Cela umthindo sethuza uthi makholana ungageja nje i-deliverance yakho kanti ugejiswa ukuthi awulalelanga uthunyelwe wena. Nesikhathi esifaneleyo. Angazi amen ukhona yini. Now, in other words, abantwana baka Israel kwafanele ukuthi bathi pay attention ku Moses. Mose okuyena othunyelwe ukuba abakhiphe. The promise of God ibelele kutheni bazoyi understand into uNkulunkulu ayikhulumayo ngoMose. And abanye babo when uMose ekhuluma lento, I believe with my carnal mind, ngengqondo yami nje enyama, I believe ukuthi khona babethi ngekwenzeke lokho. And there was some instructions owafuna ukuthi bawenze ukuze bekwazi ukuphundla izitha zabo. The first instruction yayithi hlabani undlu. Bese nithatha igazi leundlu ligcobe emakhothameni ezindlu zenu. And I believe that not everyone owakwenza lokho kwashiwo uMose, because abanye uma kukhona noma sekufike umusi favor phezu kwempilo zabantu abathile, kukhona abanebhadi longaboni usuku lomusa, balahlekelana nesikhathi, time and timing. Angazi noma ngisho kahle time and timing. Kodwa ngathi ngisho kahle time and timing. Or let me put it in mhlawumbe ngale ndlela, time and opportunity. Ukuze mhlawumbe kuzoba lula.
Tshela seduze ukuthi makhelwane usazothandaza njalo ibambe lento nombishop ehamba kancane usazothandaza wena. Because khona instruction that you need to pray. Somebody shout amen. So the instruction ibithena nizohlaba iwundlu bese ngigcoba amakhothama ezindlu ngegazi lali iwundlu elihlabileyo. And the instruction beyitshela wonke uIsrael ukuthi abafake igazi lewundlu kuma doorpost. Amen. And then iBhayibheli bese lithi instruction yayithi kuzofika umbhubhisi niyasazi story ngithi ozobhubhisa manje ngathi nani ngekho nje kuzofika umbhubhisi. But kukhona into engifuna sikhulume ngayo because we are coming out from every bondage and every debt, every financial crisis or that you are in. You are coming out. I believe that God is going to take you out no matter what today. And the day is today. The day is today. The day is today. I decree and I declare the day is today. IBhayibheli lithi when kuthiwa abagcoba igazi emakhothameni ingelosi bizofika ebusuku. But ukuphuma kwabo akushongo ukuthi bazophuma nini but kwathiwa bagcobe. Kanti ngalobo busuku lobo it was one night. Ngalobo busuku lobo God was about to usher them from the bondage. From the bondage country country twice Egypt. Taking them to another country. But the bondage country instruction ithi you shall come out akabatsheli ukuthi nizawuphuma niphetheni. But lithi iBhayibheli the moment begcobe igazi emakhothameni ezindlu. And lithi iBhayibheli at night baphendukela kwabaseGibhithe bathatha igolide nesiliva bathatha nempahla bacela unginikeze ngicela unginikeze. At night balala beseGibhithe. But in the morning they wake up bengekho eGibhithe. Angazi khona engikhuluma nayo ngoba ngiyawezwa amandla okuqashula komuntu namhlanje from kwindawo yokucindezelwa zikwenetu njengoba sizophuma. Lithi iBhayibheli at night sebegcobile igazi lewundlu emakhothameni. They slept balala bese Gibhithe. But they wake up ekuseni base bengasekho eGibhithe. And this is a declaration that we're going to pray. I will pray with you. Namhlanje ukhuphuke ngastepisi usenkingeni yama finances. But when you walk out from that door, uzohamba usungasekho ezweni leikwenetu. And I feel that. And I pray that you mustn't develop an attitude that attitude ethi but kuzawenzeka kanjani. Ngathi ungadevelop attitude esho njalo ukuthi kuzakwenzeka kanjani. Now at one day they were slaves living in a bondage, and the next day they became multimillionaires. One day they were slavery in a bondage area, in a bondage country. But the next day they wake up being multimillionaires.
Now iBhayibheli lithi izwe nje laseGibhithe kwi-map, it was the richest country kwi-map emhlabeni. Kwakuyizwe ecebile. It was the richest country. Hanamako Shataya. And when the children of Israel left, lithi iBhayibheli chapter 3 verse number 22 awufundile uChawuza ufundele ukugcina bese siyathandaza. Lithi iBhayibheli when they walk out, when they left Egypt, baphuma sebecebile, bafika bephuwa. Kodwa when they left Egypt, baphuma bengama multimillionaires. Kodwa babanjwa baba zigqila. Bondage, slavery, service still. But one night they were slavery, but the next day they were multimillionaires. When they left to chapter 3 verse 22, bahamba sebekline leli gama lithi awushanamaya lithi iBhayibheli lapho they clean Egyptian out. When the Bible say they clean Egyptian out, in other words bathatha yonke into amaGibhithe abanayo, baphuma nencebo yabo ama-Egyptians anayo yonke. It means that if iGibhithe yayicebile, lento isho ukuthi uma baphuma nencebo yonke yaseGibhithe kwashintsha status from poverty to riches. Awakekho umuntu ongizwayo la ekhaya. Uma baphuma eGibhithe lithi they clean Egyptians all out. Somebody shout all out. Yabona makuthiwa uclean account yakho kusho ukuthi uyishiya 000. In other words, clean Egypt, by cleaner, bathatha yonke into eyigugu. When they left, baphuma sebecebile. Kusho ukuthi in other words, amaGibhithe asale phuwa. Kanti one day, before that one day, they were poor slavery in a bondage. But after that day, in the next day, they wake up sebephethe ingcebo yonke yezitha. Kodwa ngayizolo kade bephuwa, ngayizolo kade behlupheka, kodwa ngakusasa kwashintsha amatafula, kwashintsha status. Abantu akade berich kwabayibona sebephuwa, kwathi akade bephuwa kwabayibona seberich. I have come to pray with you. God can change your status not tomorrow, but He can do it today and now. He can do it today and now. Only if you don't have an attitude which is saying, how? Somebody touch your neighbor and uthi ayiphume lento ethi how. Umthethelo seduze uthi uhawa kuwona wakho. Uhawo kaSimakade. Bekha abantu la ekhaya. Ngoba ngiyabona ukuthi indlela ogxile ngayo entweni ezikuphethe unento ethi how. But I've come to tell you that how it is not yours. It is only for the office use only. Oh, somebody shout hallelujah. Yekela lo how uyekele kuJehova when ulale uhlupheka. But I decree and I declare, just like a twinkling of an eye, kungashintsha status sakho namhlanje. Only if you can change your attitude that says how. Cela ubuze seduze uthi makhelwane uyamkholwa into engashintsha isimo sakho seyimali
khuluma noseduze ukuthi uyamkholwa yini ukuthi engashintsha lesimo sakho seyimali. Ngiyakwazi uqinazekile, but God can change your status. Lokade phuwa engenza uJehova kuba aphundlo nakho bese kade nakhe bephuwa kuthi lokade engenakhe berish from poor to riches. Oh madoda, hana maya kosha, ngiyezwa mina, ngizwa abantu abangangabazi abathi God can do it. About it, God can do it. I cannot do it by my own, but God can do it. I cannot do it by my own, but God can do it. I feel those about it, God can do it. And I want to pray with them about God can change my status from poor to riches, from poor to riches, from poor to riches. Chapter 12 verse 36, from poor, from poor to riches. Chapter 12, Exodus chapter 12 verse 36, from poor to riches. And I feel that God is going to change Barry's life. Yes. Chapter 12, verse number 36. Funda chawe. uJehova wabenzela abantu umusa emehlweni abaseGibhithe. The Lord causes the Egyptians to look favorable on the Israelites. Funda chawe. Baba paloko abaqelayo. Kwathi mabecela ungasanyakazi mase siyathandaza ungaphumushiyela lomusa egameni ka siyathandaza impela ungaphumushiyela lomusa. Seduze uthi makhelwane mtshela seduze uthi makhelwane wabenzela umusa. AbamaGibhithe wabenzela umusa. Oh, somebody shout hallelujah. When they looked into the eyes of their enemies, ngesikhathi bebheka emehlweni ezitha zabo kuthiwa bafumana favor. Izitha sahlule kwenqaba nento ecelwa akuthi angikhulume namhlanje ngithi favor iphezu kwakhe. I don't know yini ozoyicela ngoba isitha is ready to release whatever that you will ask. Kodwa bekha abantu la ekhaya lithi iBhayibheli uJehova wenza ukuba uIsrael afumane umusa emehlweni ama-Egyptians. Awukhoshana maya jawe funda kwathi becela something becela kuma-Egyptians kuthiwa banqabanga badedela into abayicelayo kuthi angibuze intoni oyicelayo namhlanje ekuseni. Isitha silinde wena ukuthi intoni ozoyicela. Isitha siredi ukudedela lento oyicela yini loyifunayo. Uqedile lolo verse 36 iqedela akhoshana. Jehova wabenzela abantu umusa emehlweni abaseGibhithe. Yebo. Baba paloko abaqelayo babaphundla abaseGibhithe. Ngizwe spirit sophundla. Hayi ngathi abezwa. Cela ulokhuza ngaphundla. Ngaphundla. Angiboleke ifoni yakho. Ngicela ungiphe ifoni yakho. Ngiyabonga. Ngicela ungakhohlwa, ngicela ungipha le jacket le igqokile. Ngiyabonga. Ngicela ungakhohlwa, ngicela ungiphe nezicathulo lezi. Engakayikhiphe sayiyeke icathulo kanjalo uyayikhipha ngomoya. Ngicela ungibukele oseduze uthi makhelene ukuphundla into enjalo. Ukuphundla ufika ucela utho. Ethe sanginikeza utho uthi nalokho. Athe sanginikeza uthi nalokho. Athe sanginikeza uthi nalokho. Tshela seduze uthi it's time for the church to rise up. Singama ngenyawo zethu.
simangama ngenyawo zethu thina seduze ukuthi sitha siready ukusinikeza ngoba khona ifavor yenza isitha singanqabi khona ifavor kaJehova ehleli ngasesitheni sethu yonke into esiyicela isitha siyanqaba nayo ngizumusa namhlanje ekseni othi yonke into ozoyicela kulomthandazo ka5 minutes isitha asinawo amandla okuba senqabe nalento oyicelayo abekho abantu Koshana Maya Ika Papayantala Brosaya Agodwa Jesu khona abantu abayizwayo lento kade uSathane ethatha into zakho but namhlanje we are coming out from the spirit of slavery. We are coming out from the spirit of bondage. We are coming out from kuma depth. Oh God. Wechawe ngizwa amandla la. Ngizwa amandla. Ongibambela iBhayibheli ngizwa amandla. Ngizwa amandla. Ngizwa amandla. Isaiah 22 verse 7 Hanamaya. Stand on your feet. Ungasahlali phansi. Ngabikho hleli phansi. Ngabikho hleli phansi. Ngizwa amandla. Ngizwa amandla. Ngizwa amandla. Somebody is coming out from the depth, from the spirit of slavery, from that spirit of bondage. Somebody's life is coming out. You are coming out. You are coming out by the power and the spirit of God upon your life. You are coming out. Verse number 7. Verse number 7. Hanamayo. Verse number 7. Isicebi sibusa phezu kwabampofu. Isicebi sibusa phezu kwabampofu. Nobolekayo uyisigqila somtshela. Nalona osesikwenetini obolekayo uyisigqila salo ombolekayo. Isicebi sibusa phezu kwabampofu abahluphekayo. Nalophize eqhubeke eboleka uyisigqila. That person is a slave to the one who is landed, who's borrowing. But I feel that somebody, oh God, also hamba kule power after sebebaphundlile. iBhayibheli lithi bafika ehlane wilderness, ihlane lingenalutho benemali kodwa kungekho ama-factory ney'tolo nama-tuck shop okuthenga, but imali banayo imali kodwa sebesehlane. Wenzani uSimakade? Because bangabantu besibusiso, he provided them, wabanikeza imana njalo phakathi kwehlane. Kuthi angikhuluma nomuntu ukuthi noma sawunakho kuyawufika ikhathi la khona ungenayo imali yokuthenga, njalo unayo imali yokuthenga kodwa singekho isitolo. God will provide. God will provide. Through the wilderness, God will provide you. Through the wilderness, God will provide. Somebody shout, God will provide. I decree and I declare, may you move from the level of being oppressed
by debt, financial crisis, bondages. And I decree a new level where you will be filled with manna in the wilderness. May God feed you. May God feed you. Lento kuba sehlane into ukuthi abantu abakubona bethu survive kanjani uthathe ukudla. Angisasurvive ngencebe enginayo. Kodwa sengisurvive ngokwenceba nayo. May God feed you. May God feed you. May God feed you. Lift up your hands unto Jesus. I want everyone to pray as sikashula ibopho zekwenetu. Ibopho zama financial crisis. Come on. Awukhamuluke namhlanje. Awuthandaza ukhamuluke. Uthi I'm coming out. Uthi I'm coming out by force and by power, by the Spirit of God. I'm coming out. Come on, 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 come on. Just open your mouth and pray. Church of Jesus, you can pray now. You can pray now. You can pray now. You can pray now. Tandaza ngegama lika Jesu, tandaza. Khuluma nalezinto ezabopha imali zakho. Sayibopha from we bloodline yakini. Ukuthi ngasekhaya vele into zenu ibophekile. Khashula manje. You are coming out, I decree. And I declare as a prophet of this house, you are coming out by power, by force, in the mighty name of Jesus. You are coming out. You are coming out. You are coming out, Tandaza. You are coming out, Tandaza. You are coming out. You are coming out. You are coming out. Minutes more, 2 minutes more, 2 minutes more. Don't stop praying, 2 minutes more. 2 minutes more, pray. In the name of Jesus Christ, you are coming out. Break out, break out, break out. Pothoza right now. Pothoza my finances. Pothoza right now. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Get kamarga Jesu, kamarga Jesu. Get kamarga Jesu, kamarga Jesu. Boko shataya ni prosai.